King Dlabuleze Mpungose uthi umcimbi wokugcina wokuvalelisa kuzoba seCarnival City sasemlandweni ngomhla ka-2 May. Sizobe sithi siyabonga Ntebezithi konje umuntu egcina uphathelwa ini izimbali waseshiya-ke i-question mark lapho-ke uKhuzani umnumzane Mpungose ukhuluma phezu kwepost ebifaka uZemephi Biyela uZimdolo intombi yesibhono ukuthi useyavalelisa usethi khumu kwezoba u-MC Master of Ceremony lapho-ke ngenisa khona abaculi Nandisa wathi-ke amadola awasavumi-ke usethi uKhuzani cha akube ukugcina-ke lo mcimbi uzobe seCarnival City-ke ngeyi-2 wasethi uKhuzani khona kusenje wasimemezeka kusemthethweni omunye abaculi abashisa ikhotho ozobe enathi eCarnival City ngomhla ka-2 May 2026 igama lakhe nguLimit Nala insizwa eshaya ngumculo wamaskandi onamandla ogcwele isiko obuhlakani kanye nomsindo othinta izinhliziyo zabantu abaningi. uLimit Nala uyaziwa ngokuletha izingoma nge-Trey last year waba yi-Man of the Match eCarnival City. Kulo nyaka uzobe ephakamisa-ke izinga lomcimbi ngamanani amasha ehlanganisa iBlue Nation ngomculo ozoshisa inkundla ungasali ngaphandle kulo mlando-ke omkhulu nawo kuLimit Nala okukhulunywa ngayo ingane zakwethu-ke ozobe ekhona insizwa igezela laphana waphinde futhi wathiwa kuyamenyezelwa omunye umculo ozobe ekhona igama lakhe umzukulu indlalifa yomculo wamaskandi insizwa igcina isiko iphinde ilethe umsindo wesimanje indlela ehlukile umculo wakhe uyathinta uyafundisa futhi uyajabulisa okumenza abe ngomunye wabaculi abahloshwa kakhulu kule ndima uzobe egiye ehlanganisa iBlue Nation ngomculo wakhe ungasali ngaphandle kulo mlando omkhulu uyeke la umzukulu uneyingoma eziwu-13 enamamiliyoni laphana-ke YouTube i-album yakhe yaphuma nge-16 October 2026 ubughosti bami right okugcina-ke umculo ozobe khona laphana-ke uSheva Sihlalankosi insizwa egqamise umculo wamaskandi ngephimbo layo isizakhele ugazi ngezingoma ezikhuphwa ngokushesha ngokulalela izitolo zomculo insizwa enephimbo elithandayo uzobe esestage ehlanganisa ama-Blue Nation ngomculo ozogcwalisa indawo yentokozo nomdlandla-ke nangoku ubani uShenge wasehlalankosi uzobe khona laphana-ke ezonandisa kube kuhle kudelile ozobe engekho uyophuthelwa-ke laphana eCarnival City. Amathikithi asasekhona iy'nduna ama-branch bonke abantu abahlela indlela abahlele ngayo kumele impela-ke kube kuhle qoshwe omunye umlando-ke sekuba iCarnival City yesibili-ke la yobe kuyi-second annual bese-ke kulindelwana ukuthi-ke uZimdolo intombi yesibhono uZemephi Biyela uzovaliswa kanjani-ke laphana-ke eCarnival City kwi-Blue Nation Festival. Nisale kahle.